One, let us all pray. Ushakatakata. Pray, open the mouth and pray. Ipakato shatakateba. Arotekele baka. Kwenzekile bazalwane kwenzeka zenzeka izinto. Haleluya. Ensukwini nje kuzofika uChristmas. Ngiyambheka nje uNkulunkulu ngibheka ukusebenza kwakhe. Esebenza nje esemfihlakalweni. Haleluya. Kwathi ngoFebruary kulonyaka uNkulunkulu wasivakashela kwahamba udadewethu ekhaya. Haleluya. Ebekade ekwazi edlala inkonzo enkulu phakathi kwasekhaya. Kuthe makufika isikhathi sika December kufika isikhathi sika Christmas. Kwabuya lokho ngakhumbula ukuthi komba sisaphelele la ekhaya. Ngakhumbula amazwi ayikhulunywa abantu belethe induduzo. Bethi isifo lembiza. Uma kufa ukhamba bazalwane. Ukhamba lwakhiwe ngobumba. Lwaphihlika ukwazi ukuphindwe ukuthi ulikhande. Haleluya. Haleluya. Kodwa ufakazi bami ngithi ngizobonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi akubanga njengoba ababeduduza besho. Haleluya. uNkulunkulu uyakwazi ukukhanda lolo lwembizo lifilo liphihlikile. Haleluya. Besingawulindela uKhisimuze besinawo phakathi kwekhala kaThemba. Besingazi ukuthi sizohleka kuzoba nje yani. Bathi silethe ubufakazi uNkulunkulu siyambonga uNkulunkulu ukuthi noma ngathiwa lufilo lwembiza luphihlikile laba izicucu. Haleluya. Wazi ukuhlanganisa amabhodlela ebese ucabanga ukuthi amabhodlela la azokhandeka futhi aphinde abe yisitshe esiphathekayo. Haleluya bazalwane. Kodwa ngizothi nakuwe othe isandla sikaNkulunkulu sakuthinta phakathi kwalonyaka wabhlungu uNkulunkulu uyakwazi ukubuyisa. Haleluya. Amanzi achisekile uNkulunkulu uyakwazi ukuwabuyisa. Ibezo ikhalile uNkulunkulu uyakwazi ukuzesula. Haleluya bazalwane. Haleluya. Silethe ubufakazi uNkulunkulu sizobonga kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu besingazi ukuthi nakulo December sizohleka. Besingazi ukuthi khona kuzokwenzeka emzini yethu. Kodwa uNkulunkulu emuhle uvelile. Haleluya. Haleluya. Asifunde uIsaiah uverse 2 no verse 3. Haleluya. Chapter 9 verse 2. Abantu abahamba ebumnyameni babona ukukhanya okukhulu. Haleluya. Abahlezi esweni lethunzi lokufa ukukhanya kuyabakhanyisela. Haleluya. Uyakhanyisa bazalwane amakhandlela. Sizokhanyisela unyaka ozayo unyaka ka2026. Njengalokhu lonyaka ka2025 sasiukhanyisela uqala. Haleluya. Namanje sisazofeza yona leyo nkonzo. Sizokhanyisa. Haleluya. Haleluya. Sizokhanyisela unyaka ka2026. Jesus. Haleluya. Asikwazi uSathane asiphekela khona. Asilungiselela khona ukuthi uzoshaya ngakho ngo2026. Sizokhanyisa. Haleluya. Sizokhanyisa sizocaba indlela ukuthi nango2026 akuhambeke. Haleluya. Noma ngabe sidumuze bumnyameni omgakanani kodwa sizomnxusa uNkulunkulu ukuthi abe ukukhanya endleleni yethu. Abe isibane endleleni yethu. Njengoba wazi ukuthi kuphi lapho udunguza khona. Ibuphi umnyama uSathane akucwilise khona. Asikwazi ukuthi bona buphi umnyama uSathane azokufaka kukho ngonyaka ka2026. Kodwa sizokhanyisa. Haleluya. Sizoprofesa ukukhanya empilweni zethu ukuthi makhanye. Haleluya. Jesus. Haleluya bazalwane. Haleluya. Usifakile uSathane ebumnyameni. Kodwa udedelwe uye uNkulunkulu.
ukuthi masingene ezimeni. Haleluya. Ingakho sithi ngelinye ilanga siyambonga uNkulunkulu kukuhle noma kukubi. Ngoba nasebubini uyena osifakayo ukuze siphume nobufakazi. Haleluya. Njengalokhu ubaba Deshwa nje ekhuluma ngoDavid ukuthi uhambo lukaDavid lonke njengoba sesifunda encwadini yamahubo esebonga uNkulunkulu umbonga ngenxa yezimo asuke kuzona. Hallelujah. Umbonga ngenxa yemeko akawahlangabezana nayo. Oh yes, Lord. Kwase kuphuma ubufakazi Jesus. bokuthi uyambonga uNkulunkulu. Hallelujah. Ukuhamba enyameni. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ngisho nakuyifamily yakhe engumlahlwa kumnyama endleleni yakhe Nkosi yami. kodwa kwaphuma ubufakazi. Hallelujah. Namhlanje sishumayela ngakho. Yes, Lord. Namhlanje lona qhawe lethu. Haleluya sisibonga ngaye. Esinyameni sisempini kodwa siyazi ukuthi sizophuma. Haleluya. Hallelujah. Haleluya bazalwane. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Noma ngihambe ethunzini lokufa angikwesaba ukufa ngoba yena unami. My God. Uludondolo lwempilo yami. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Noma sekufika ukwesaba endleleni noma sekuphela umthandazo endleleni ngoba usathane uyasazi isikhali sethu. Hallelujah. Uyazi ukuthi isikhali sethu sokumnqoba isona Oh sipho Jesus. abese sivala emthandazweni. Haleluya. And uyasenza isiqinisekiso sokuthi yasivala emthandazweni. Hallelujah. Noma lingakhala iwashi ngo12 uyacisha. Nkosi yami. Noma uphaphama uvele ngashokeki lutho. Hallelujah. Wenza isiqiniseko sokuthi uyakuvala. Jesus. Uyazi ukuthi umuke wawuvula lomlomo kukhona okuzokwenzeka phezulu kwempilo yakho. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Ebese sibonga uNkulunkulu ehamba nathi phezulu kwakho konke. Haleluya. uNkulunkulu esibekele nasebuthongweni basebusuku silele. Haleluya. Esilwela izimpi silele ebusuku. Haleluya bazalwane. Jesus. Haleluya. Akizozonke izimpi zenyama esibana nazo. Hallelujah. Neza kwamoya. Haleluya. Oh yes, Lord Jesus. Haleluya. Hallelujah. Ukuthatha umoya ukuhambise kwelinye izwe lapho ongalazi khona. Uhambe emagebhugebhini kodwa ubonakala ekseni uvukile. Nkosi yami. Haleluya. Hallelujah. uNkulunkulu akuphaphamise ebuthongweni. Asifundeni ku3. Verse 3. Uyakwandisa isizwe ukhulise intokozo yaso. Bathokoza phambi kwakho njengokuthokoza ekuvuneni. Haleluya. Njengalokhu abantu bethokoza ekwabeleni kwabo impango. Haleluya. Haleluya. Jesus. Uyasema manje uNkulunkulu ukuthi uyokwandisa akhulisa intokozo Hallelujah. ezimpilweni zethu. Yes, Lord Jesus. Sethembiso lesi asinikeza sona. Haleluya. Hallelujah. Ukuthi noma ngabe ubudunguza ebumnyameni noma ngabe ubuhamba ehlathini elingakanani Yes, Lord Jesus. kodwa ikhona intokozo. Haleluya. Hallelujah. Okwethu ukuthi sihlale nje sikhwezele sibasa. Amen. Ukubasa kwethu yiumkhuleko. Jesus. Haleluya. Sizondle ngayo imini yobusuku. Hallelujah. Sibase nje sifuthele. Nkosi yami. Sithe sifuthela singcengela kuyena. Ikhona intokozo Oh ngilanga. yes, Lord Jesus. Yeli yojabula. Yeli asiyothula ubufakazi. Hallelujah. Sikhala inyembezi kodwa kungezona inyembezi nje kodwa inyembezi Oh zenjabulo. yes, Lord Jesus. Sithula ukubonga kwethu uNkulunkulu. Hallelujah. Haleluya. Thank you, Lord. Ngiyabonga bazalwane. Master Jesus. uJehova wayesethi kuNoah, ngena emkhunjini wena nendlu yakho yonke, ngokuba ngikubonile wena ukuthi uqotho phambi kwami kulesi sizukulwane. Verse 2. Kuzo zonke izilwane ezihlambukileyo uza kuthatha ngasikhombisa,
iduna nensikazi yalo nakuzo izilwane ezingahlambulukisile uthathe ngambili iduna nensikazi yalo. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Ayikho into engizele la iyodwa nje kuphela. Ngizothi asingene nemkhunjini Jesus. esizokwazi ukwela ngawo siwelele ku2026. Ngizofuna abantu esizongena nabo emkhunjini. Bazalwane ngenzeka ukuthi aningizwa ukuthi ngithini. Ngizoma la, ngizofuna abantu esizohamba nabo. Oh Jesus. Silandele umlalelo kaNkulunkulu ewuthunywa ethume uNoah ukuthi akakhanda umkhumbi. Hallelujah. Ngizofuna abantu esizogijima nabo ku2026 sigijime nabo siphakathe enjulini zolwandle. Oh Jesus. Senga thingi benao bihle obikhona imzuzu esifikelayo esidinga ukuthi sihlale naye. Akekho umuntu engenawo umzuzu wakhe. Umzuzu okufikelayo. Kube nento ethi sondela kuye. Ngoba sikusuka sekufika leso sikhathi somzuzu. OkaJesu umzuzu ozokwenza ukuthi hayi. Oh Jesus. Sondela! Hallelujah. Sondela! Ngoba isikhathi. Oh yes Lord. Umzuzuna naye uthe ekuhambeni kwami Habe asihambanga kahle. Inyawo zethu bengaqondanga. Kodwa namhlanje ngizoqondisa unyawo lomuntu Oh yes Lord. afuna uzongena emkhunjini kaNoah. Hallelujah. Ho. Sizolungisa izinto ezincane Jesus. ebesingayilungisanga Oh singayibonanga. Jesus. Ukuze noma sesigena ku2026 singene sinokuqonda, singene sesazi ukuthi lo mkhumbi wawukhandweleni. Hallelujah. uNkulunkulu ufika kuNoah. Noah khanda umkhumbi. Ngosiyami. uNoah akanqabanga. Kwakungemnandi ezokhanda umkhumbi. Oh yes Lord Jesus. There are challenges abanawo Hallelujah. ukuze akwazi ukukhanda umkhumbi. Kodwa ngoba iinstruction wayithatha kuNkulunkulu Hallelujah. wakwazi ukumlalela futhi waba nayo iplan yokuthi how to build the ark. Oh Jesus. Into inokuthi siyalalela yini uNkulunkulu mayisekhulumile. Hallelujah. Ngoba kuba kalalelanga uNoah ukuthi akakhanda umkhumbi maqeda ukhanda. Suthi ngabe baningi abantu ababhubhayo. Sasesonile sesenze konke uNkulunkulu wayesefuna ukuhlanza kodwa waya kuNoah. uNoah kwakuyikhehlana nje edala Jesus. elina 600 years. Umuntu ona 600
Engathatha kanjani iplanga ahlanganise nelinye iplanga. Athatha isipikile ashayele kwesinye isipikile. Kade kuphuma into ezokwazi ukubhathisa isizwe. Oh, Jesus. The time ekhanda umkhumbi kunababehleka nje ukuthi wenzani lo, ngoba thina siye sithi izinto sitshelwa wena besuthi ingoba nakho ngcono, kanti hayi ngoba ungcono, kodwa kunomuntu okunikile umyalezo ukuthi hayi ungakwenza lokho. Hallelujah. Wawukhanda uNoah umkhumbi uNkulunkulu athi wenze ube namakamero. Kulawa makamero uzothatha ingane zakho nomkakho uzobafaka. Oh, Jesus. Kunabantu abazongena kulawo ma rooms. Kunezilwane ezongena kuma rooms awo. Osukuthi uNkulunkulu uyasihlelela ama rooms esizohlala kuwo. Uma thina sivuma ukungena. Indaba inokungena emkhunjini. Inokuthi siyavuma inokungena. Abanye abavumanga ukungena emkhunjini. Abanye abakenanga bonke. Abakenanga bonke. Kodwa abangena emkhunjini bathola ukuphepha nokusindiseka. Kwathi ababe ngaphandle ngoba usamqolo wawusufikile. Ngoba ibhula enkulu yayisifikile. Oh, Jesus. Ngibona babhubha. Hallelujah. Ngibona bangalibonanga ilanga. Yes, Lord. Ngibona bakhukhulekayo. Oh, Jesus. Hayi ngizofuna abantu abazongena emkhunjini kaNoah. Hallelujah. Hey, hey, hey. Oh. Bangena. Sangena nezilwanyana. Sathola amakamerazo. Ngoba wena uma ungamlalela uNkulunkulu ngesikhathi esikhuluma kodwa uyilwane siyamlalela. Hallelujah. Ngoba thina siyahluleka ukuphinde silalele. Nkosi yami. Kodwa sithi sileleli ilwane siyakwazi ukumlalela uNkulunkulu. Yes. Ababesemkhunjini wathi noma ususa amazamo umkhumbi ikhukhula seyifikile. Oh, Jesus. Unyakaza umkhumbi nabo babengathembi ukuthi hayi ikhona lento esihamba ngayo. Oh, yes, Lord. Ngoba yayikho umuntu omdala bengenathemba ukuthi hayi kunokwenzeka singafiki kwala kumele siye khona. Babengenakho ukwethemba Hallelujah. ukuthi khona la siya khona siyofika. Ngoba ibhula enkulu yayisifikile. Ikhukhula zayifikile. Oh, Jesus. Sathi mayifika waphakama umkhumbi. Hallelujah. Yes, Lord. Waphakama umkhumbi kaNoah. Thank you, Jesus. Waphakama umkhumbi. Sishaya imvula. Sishaya ikhukhula. Oh, Jesus. Kodwa umkhumbi yaphakama. Abaphakathi basafe. Abaphakathi bakhululekile. Abaphakathi bayakusinda. Waphakama umkhumbi kaNoah. Yes, Lord Jesus. Hayi. Mina ngizothi kule nkinga obukuwo. Sitshela ukuthi umkhumbi kaNoah uyaphakama. Ngoba uzophakama nawe kuleso sibunguvuka. Uzophakama nawe. Uyabona inkinga kuyo nekubambile kuyimanje. Sitshela ukuthi uyaphakama umkhumbi. Oh, Jesus. Ukuthi noma ungatengezela
noma ungashona emaceleni noma ungawubona ngathi uyawa kodwa umkhumbi yaphakama Oh, Jesus. ngisho ngathi ubhekane nenkinga enjani umkhumbi kanowa uyaphakama ngisho ngabe kuthiwa unamali kodwa umkhumbi kanowa uyaphakama Oh, ngisho Jesus. ngabe kuthiwa unamsebenzi kodwa umkhumbi kanowa uyaphakama Hallelujah. ngisho unakudla kodwa umkhumbi kanowa uyaphakama noma ngabe sebehlabile kodwa umkhumbi kanowa. Oh, Jesus. Wow, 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 wow. Usibekile saze sanyathela la ngalesi sikhathi Oh, Jesus. ngoba sigijima emkhumbini ukuba sifumanga ungena emkhunjini ngabe sisalele ngaphandle ngabe subonanga u2026 kodwa ngoba kuphume wena ukuthi asikene emkhunjini siyawela siyawela hayi bazalwane musana ukhathazeka ngeinhlupheko singesesikhashana ikhona injabulo Oh, Jesus. ikusasa namhlanje umkhumbi masugibele manje u12 ungakashayi Hallelujah. kothi ngonyaka ozayo sobe sihamba sidanasa sikhululekile sihlabelele sithuya inqwele akekho njengawe akekho mbona nawe akekho olinganiswa nawe akekho singamdumisa winkosi yamakhosi winkosi enamandla winkosi edumisekayo winkosi engcwele Oh, inkosi Jesus. engcwele kunazo zonke. Hallelujah. Jesus. Siyaphuma sithi ungcwele Yebo. siphume sithi haleluya Jesus. siphume sithi usihlangile Hallelujah. sibe siphume sithi wawukhona Jesus. ekuqaleni Yes, Lord. umhlaba ungakabi bikho Yes. manje uyavela uyavela uyavela. Sizofuna abantu abazongena emkhunjini ede babe nesitathi mawustart imoto ngithi ufaka ukhiye sifuna abantu abazofaka okhiye woo unayo imoto awunamoto kodwa khona into ethi start eyisiqalo Yes. start Jesus. sihambe Hallelujah. kunento okumele siyithinte uyithinta it's either uhamba ngemoto noma unemoto noma unokhiye wendlu noma unawo noma unomshado noma unawo kodwa sizoletha start sika Jehova starter into sizoqala ngawo kusasa lokho kusasa sizoqala ngento ethi start sigibele emkhunjini ngoba nawo umkhumba uyivulekela wona kodwa uba nokhiye unewakavula ngawo unewusivulele ukuthi singene emkhunjini into sizoqala ngayo sizothi start siyahamba siyaphambili siyawela siyaphumelela sithola konke siyasebenza siyashada kwenzeka konke I declare Jesus. Ngiyanibingelela nonke egameni lika Jesu. Are we tired? Sikhathele yini? Are we tired? Sikhathele yini bazalwane? I would like to say thank you first to Prophet.
Ngiqala ngokubonga kumprofeti. May God bless you so much. uNkulunkulu akakubusise kakhulu. Thank you for your humility. Ngiyabonga ngokuyithoba kwakho se. Thank you for the grace of life upon the grace of God upon your life. Ngiyabonga ngomusa kaNkulunkulu phezulu kwempilo yakho. May God bless you and uNkulunkulu prosper you in the name of akubusise, Jesus. akukhulise, akuhlondlobalise in Jesus name. I would like to salute all the servants of God, Ngithanda ke ukudlulisa ukubingelela kuwo zonke Oh. inciko kaNkulunkulu. all the leaders, Kubo bonke abaphathi, the choir, the worshipers, iworship team nabashayi bogubhu, the ushers, ama-asha, the protocol, ama-protocol, and the all congregation. May Nalo God bless lonke. you so much. nalo lonke ibandla likaNkulunkulu. uNkulunkulu akubusise Hallelujah. kakhulu. Hallelujah. Tell your neighbor you are not here by mistake, Tshela umakhelwane awuzanga lapha ngephutha. but it is for a purpose of God. That's why you are here. Kodwa kungokwecebo likaNkulunkulu ukuthi ukhona lapha. The Bible said that iBhayibheli lishilo ukuthi it's better to be in the presence of God for Ku- one day kungcono ukuba sebukhoneni bukaNkulunkulu usuku olulodwa than 1,000 years. kuneminyaka Be out eyizinkulungwane there ungaphandle doing evil, wenza izinto zobumnyama. but you are in the presence of God. Kodwa ke namhlanje usebukhoneni bukaNkulunkulu. I thank you Ngiyanibonga, and I thank God a lot ngiyambonga noNkulunkulu kakhulu because you're gonna finish the year 2025 ngoba nizoqeda unyaka and ka2025 start the year 2026 niqala unyaka ka2026 while you are in the presence of God. nisebukhoneni bukaNkulunkulu. While other people they are in the club, Abanye ke basemgruvweni, I don't know where they are, angibazi abanye ukuthi bakuphi, but you choose to be in the house of the Lord. but ke wena ukhethile ukuba sebukhoneni So may bukaNkulunkulu. God bless you so much. uNkulunkulu ke akubusisele khona lokho. I'm gonna just teach something, then I will leave for the prophet to continue. Nizoqala ke ukufunda bese ngidedela I umprofeti have ukuthi aqhubeke. 15 minutes. Ngizofunda nje imizuzu eyi15. We are going to read in the book of Acts of Apostles, Sizofunda ke incwadi yezenzo zabapostile, chapter 16, isahluko se16, verse 25 to 26. ivesi elika 25 kuya ku26. We are going to be on our feet Sizoma ke ngeenyawo as we are zethu honor the word of the Lord. Please sihlonipha ukufundwa kwezwi bear with lukaNkulunkulu. me. Let us be on our feet Ngiyacela ke ningixolele sime as sonke we are reading ngeenyawo. the word of God. Sizohlonipha ukufundwa kwezwi lukaNkulunkulu. Acts of Apostles, chapter 16, 25 to 26. Incwadi yezenzo chapter 16 verse 25 to 26. It reads as follows. Ukuphenduka komgcini ziboshwa. Do you have English version? La angivulelo ne English version. Kepha phakathi kobusuku oPauli noSilas bekhuleka bamdumisa uNkulunkulu ngamahubo. Iziboshwa zabezwa. Kwase kuvela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba okukhulu. Kwaze kwasanyazanyiswa izisekelo zetilongo. Kwavuleka khona lapho iminyango yonke kwathukuluka nezibopho zabo bonke. In English it reads as follows. Verse 25. About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns unto God, and the other prisoners were listening to them. Suddenly there was such a violent earthquake that the foundations of the prison were shaken. At once all the prison doors flew open, and everybody's chains came loose. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you, O Lord. We want you to speak to us through your words. The Bible said that the entrance of thy words give life, give light, and understanding to the simple. Lord, let me disappear so that you may appear. Speak to your people. Open the eyes of their understanding. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. So let us sit down. Let me teach something, then we're gonna pray. Singahlala phansi ngifundise okuthize bese siyathandaza. This is a story that we all of us know.
incwadi ke lena esiyaziyo thina abaningi and it's about Paul and Silas. imayelana nompostoli Paul noSilas And they did their matter at midnight. benza ke into zokukhuleka ebusuku phakathi nobusuku. So before I go further, Ngaphambi kokuba ngiqhubekele phambili I would like to define what is prayer. ngizothanda ke ukuchaza ukuthi uyini What umthandazo. is prayer? Uyini umthandazo? Prayer, it is the platform Umthandazo ke for inkundla communion and communicating with God. yobudlelwane nokuxhumana noNkulunkulu. That is the first definition. The second one, Uncazelo ke yesibili prayer, it is the platform umthandazo ke inkundla to communicate yokuxhumana our thoughts, ngokwemicabango our needs, nezidingo zethu and our desire nokufiswa inhliziyo yethu to God. sikhuluma I noNkulunkulu. told you the first definition. Tshela ke Prayer incazelo is about yomthandazo. to communion, Umthandazo ke umayelana to nokuhlanganyela communicate nokuxhumana with God. noNkulunkulu. The second one, Okwesibili it is a platform inkundla for us to tell God yethu yokuba simtshele uNkulunkulu our thoughts, lokho esikucabangayo our needs, nalokho and esikudingayo our nalokho desires. kufiswa inhliziyo The yethu. third one, Okwesithathu prayer, umthandazo it is the platform inkundla to hear, to hear, yo- To yo- hear. yo- yokuphila to hear, to hear. yokuzwa Yeah, to hear and receive from God. yokuzwa nokwamkela kuNkulunkulu. Prayer is not all about for you to talk to God. Umthandazo ke akusiyo But inkundla ukuthi wena God- ukhulume noNkulunkulu Us to talk to you as well. kodwa noNkulunkulu uphinde akhulume A nawe ngomthandazo. communication is between two people. Le nkundla ke ihlanganisa I'm abantu ababili. talking, you are talking. Uyakhuluma nami There ngikhuluma. we are communicating. Bese kuba ke I can't say that we are communicating masikule ngxoxo while I'm only the one who's speaking. akubi yimi ngedwa But engikhulumayo. we are communicating Kodwa when siyakhuluma I talk uma ngikhuluma and you talk. nawe uphendula. But the problem of most of Christians, Inkinga ke yebandla when they are praying, uma bethandaza they don't listen to God. ibona kuphela abakhuluma They ngoNkulunkulu. don't wait to hear from the Lord. Abalaleli ukuthi They uNkulunkulu just uthini. enter in the place of prayer. Bangena endaweni They yomthandazo. pray, Basho then they go out. bese bayaphuma. You did well. Wenze kahle. But you're supposed to wait Kodwa kumele ulinde so that God can talk to you as well. ukuze uNkulunkulu naye akhulume And that nawe. is prayer. Ilowo kumthandazo. Amen, amen. Amen. I was defining prayer. Bengisachaza nje So umthandazo. what is the assignment of prayer? Iyini ke What is prayer all about? umthandazo umayelana ngani? Number one, Okokuqala am I fast? ngiyasheshisana. Because I don't have time. I want you to understand something before I go further. Anginaso isikhathi ngifuna ukuthi understand into Hallelujah. before ngiqhubeke. Hallelujah. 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 Hello. Sanibona. So, what is the assignment of prayer? Iyini ke into esemthandazweni? The first assignment of prayer, Into ekumele yenziwe umthandazo it is for growth ukuthi ukhule, and transformation. uphenduke. It will make you grow Ikwenza ukuthi ukhule and transform your life. bese kushintsha isimo You sempilo can't say yakho. that you are praying Ngalesikhathi uthandaza, while your life is still the same. why impilo yakho ihlale When ingaguquki? Jesus was praying at the mountain, Uma uJesu ethandaza the entabeni, Bible said that lithi iBhayibheli his face ubuso bakhe was shining. bakhazimula. Amen, amen. He Amen. was shining. There Wakhazimula. was some transformation. Kwaba khona uguquko So you too, olwenzeka. if you are praying, Uma uthandaza, people they're gonna see. kumele kube khona They're gonna see ebonakalayo. some transformation. Kumele kubonakala uguquko. In the book of Jude, Encwadini chapter 1, kaJuda, verse 20, chapter 1 the verse Bible 20. said that build yourself in your most holy Lithi faith ke iBhayibheli by zakheni praying in the Holy Ghost. zakheni ekukholweni ngokuthandaza Build kumoya. yourself in the most holy faith Zakheni ekukholweni by ngokuthandaza. praying in the Holy Ghost. Ngokuthandaza You emoyeni. build yourself while you are praying. Uyazakha uma uthandaza. When a person is gymming, Uma umuntu ejima, you're gonna see after some times uzobona emva he will start kwesikhashana having muscles. uzoqala ukuba There's nezihlakeni. gonna be some transformation. Kuzoba khona uguquko You too, olwenzakalayo. while you are praying, Nangawe uma uthandaza, people they're gonna see some kumele transformation. kube khona uguquko olubonakala kuwe. And I pray for you. Ngiyakuthandazela Let your prayer start transforming your ukuthi life. umthandazo wakhe uqala ushintshe In the impilo mighty yakho. name of Jesus. Egama likaJesu. That's the first assignment of prayer. Ileyo ke into ekumele yenziwe The umthandazo. second assignment of Into prayer, yesibili ekumele yenziwe umthandazo.
It is for us to tell now God our needs. ukuthi sitshele uNkulunkulu idimo It is zethu for us to tell God our problems. ukuthi sitshele uNkulunkulu inkinga Some zethu. people they say that Abanye abantu bathi God knows my problems. uNkulunkulu uyazazi inkinga Before zami. I open my mouth, Ngaphambi kokuba ngivule nje God lezindebe knows zami. already my requests. uNkulunkulu usuke sekwazi But let me okungaphakathi. tell you, Kodwa woza ngutshele when Jesus was preaching, uma uJesu he eshumayela tell his disciple utshela abafundi and the people nabantu that abathamele if you earthly fathers, ukuthi if you earthly fathers, uma ubaba wenu abasemhlabeni you know how to give good things to your people, to your children, bekwazi ukunikeza izinto ezinhle how ebantwaneni much babo. more to the Father in heaven? Kangakanani kubaba wenu He's gonna osezulwini give the Holy Ghost to them that pray. ngoba nginikile umoya ngcwele kulabo abakhulekayo. He's gonna give to them that pray. Uzonikeza kulabo Let- abakhulekayo. Let me change these words. It means the Bible says that ask and you shall be given. iBhayibheli lithi kacela uyakuphiwa. If you don't ask, it means you can't be given. Uma ungacela ukwazi ukuphiwa. Hallelujah. Hallelujah. If you don't ask, it means you won't be given. Uma ungaceli awukwazi ukuphiwa. Ngiyashumayela ke manje. Seek and you shall find. Cinga uzothola. It means if you don't seek, Uma ungacingi you can't find. akukho zokuthola. And when someone says that seek me, Uma uJesu ethi it means ngifune I'm gonna be found. kusho ukuthi And God usazotholakala. said that seek me Uma ungifuna and you shall find me. usazongithola. And I shall show you Ngizokubonisa what you don't know. lokho ongakwaziyo. Hallelujah. Amen. In the book of Philippians, Encwadini yamaFilipi chapter 4, verse 6 to 8, isahluko sesine the ivesi Bible says that lesi-8 do not be anxious about anything, lithi iBhayibheli maningayikhathazi but in ngalutho everything, ngoba kukho konke in everything, kukho konke by prayer and ngomthandazo supplication, with nangokuyinikela thanksgiving, nangokubonga let your request be made known unto the konke Lord. okuyizicelo And zenu he shall makwazeke give you enkosini peace. uza kunikeza ukuthula Let your requests, konke nikucelayo by what? By prayer and ngomthandazo supplication, with nangokuyinikela thanksgiving, nangokubonga let your requests umthandazo be wenu made known. awaseke Let me tell you something. awuthi ngikutshela into When prayer uma umthandazo is not the key, when prayer is not the key, uma umthandazo ungesona isikhiyi it is the hand that holds the key. uyilesi sandla siphethe ukhiyi You don't get me properly. Hallelujah. When prayer is not the key, uma umthandazo ungesona isikhiyi prayer is the key, umthandazo uyisi but isikhiyi not the key of everything. kodwa usise isikhiyi sayo yonke into And when prayer is not the key, uma umthandazo it ungasavumi is the hand uyilesi sandla that holds the key. esiphethe isikhiyi Hallelujah. That's what the Bible said. In everything, kukho by konke prayer and supplication, ngomthandazo let your nangokuyinikela request be made known unto the konke Lord. okuyizicelo And he zenu shall akwazeke give you enkosini peace. uza kunikeza ukuthula oh Jesus Lack everything, but never lack peace. Lack everything, thanda konke but never lack peace. kodwa ungathanda The Jesus. third one, okwesithathu the third assignment of prayer, inqubo yomthandazo yesithathu it is for us to make decrees, ukuthi thina to make simemezele proclamations, simemezele to make prophecies. sikhuluma It is in isiprofeti prayer that you said, the Lord is my shepherd. kusemthandazweni I la shall sithi not uJehova want. umbalusi wami He ngiyakweswela lie me down in the green pastures. uyangidlalisa emadlelweni He leads aluhlaza me in the still waters. uyangihola He emanzini restores my soul. uyabuyisa He leads umphefumulo me in the wami paths of righteousness. uyangiholela endleleni He, zobulungu though I walk in the valley of shadow of death, noma ngihamba esigodini I sethunzi fear lokufa no evil. angikwesaba For okubi thy rod and thy staff, noma intonga yakho thou accompany me. You uyangiduduza place a table for me in presence of my enemy. uyangiholela You anoint my head with oil, ugcoba ikhanda and my lami cup ngamafutha. run over. Say, Into surely bengaphindile. goodness and mercy, Impela ubuhle they shall nomusa follow me kuyangilandela. all the days of my Mihla life, yonke yokuphila and kwami. I will dwell Ngiyahlala in the house of the Lord. endlini You kaJehova. make declaration, Uwenza I am the isiprofethi. light, I shall Ukhanya. shine, I am Ngizokhanya. the blessing, I shall prosper. isibusiso You ngizophumelela make declaration wenza in isiprofeti prayer. emthandazweni Amen, amen. haleluya As today you're gonna be here, you're gonna make declaration for emthandazweni your year uyaprofetha. 2026. Umthandazo You're gonna unyaka tell 2026. God,
this year 2026 uzotshela uNkulunkulu ukuthi it's gonna be the ku-2026 year that I'm gonna prosper. kuzoba unyaka My engizophumelela life ngawo. gonna prosper. Impilo yami My izophumelela. ministry gonna prosper. Ibandla lami My lizophumelela. family gonna prosper. Umndeni wami I'm gonna uzophumelela. be blessed in the city. Ngizoba isibusiso. I'm gonna be blessed outside the city. Ngizoba I am the isibusiso. blessing. Isibusiso. My life is restored Impilo yami iyabuyisela. in prayer. Emthandazweni. In prayer. Emthandazweni. In prayer. Emthandazweni. You make decrees. Uyaprofetha. I don't have time. Anginaso But isikhathi. let me finish with this one. Awuthi ngiqede ngalokho. The Bible says iBhayibheli lithi when Silas and Paul uma uSaul they uPaul were noSilas praying, bethandaza they were singing. bekhuleka The Bible behuba said that lithi iBhayibheli all the doors, yonke iminyango all the doors, yonke iminyango not some doors, hayi nje eminye but all iminyango the doors, kodwa yonke the doors iminyango of marriage, iminyango the doors of yomshado, prosperity, iminyango the doors of yokuphumelela, breakthrough, iminyango the doors of healing, all the doors were open. I declare upon your life, let all the doors be open in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, all the doors were open. yonke iminyango bayifulele Say all the doors, thani yonke iminyango not some doors. nothi nje eminye And iminyango I like what the Bible says. ngiyakuthanda okushiwo The iBhayibheli Bible said that there was an earthquake, lithi iBhayibheli kwaba and nokusamazana the komhlaba foundation nezisekelo of the zejele prison zejele was shaken. zasanyazanyisa You know, when you're gonna be praying uma uthandaza and you're gonna be singing, uhuba there is some jail that's gonna be shaken. kunezinto The ekumele foundation of zizanyazanyiswe the jail, they're gonna be kunezisekelo shaken, ekumele and you're zizanyazanyiswe gonna be free. bese uyakhululeka You stay the way you are uhleli ngale ndlela because you oyiyo see in the captivity. uhleli uboshiwe Amen, amen. amen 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 I don't have time. anginaso isikhathi I don't have time. That's the problem. anginaso isikhathi le ingxaki amen amen The Bible said iBhayibheli ke lithi the chain, amaketanga they were loose. athukululwa I don't know which kind of chain that angazi was. hlobo luni lwamaketanga akubophile But my prayer for you, kodwa umthandaze enguthandazela let wena those chains be ukuthi loose lawo in the name of maketanga Jesus. waqaqeke ngegama Let likaJesu. all those chains be loose in the name of Wonke lawo Jesus. maketanga waqaqeke ngegama likaJesu. You shall enter in 2026. Uzongena ku-2026 You shall enter in 2026 uzongena ku-2026 in the name of Jesus. ngogama likaJesu. Let me finish with this last one, awuthi mbunikeze nakho kokugcina then I'm out of here. bese ngihlala phansi In the book of Exodus, encwadini ka-Exodus the Bible said that iBhayibheli lithi when Moses went to Pharaoh uma uMoses eya kuFaro and tell him, emtshela let my people go ukuthi khulula abantu so babo that they can worship me. ukuze bezokhonza The inkosi Bible said that Pharaoh tell him something. lithi iBhayibheli uFaro He washo said kuthini that wathi you can go. wena ungahamba All the men they can go, nabo bonke amadoda angahamba but your women, kodwa besifazane your bakho children, nabantwana bakho and all that you possess, nakho konke they're lokhonako gonna remain here. kuzosala lapha But he said no, kodwa wathi cha I will go. ngizohamba All the men they will go, namadoda onke and azohamba all the women they shall go with us, nabesifazane and bazohamba everything that belongs to nakho us. konke kwethu nabantwana You will sizohamba. enter in 2026 sizongena with ku-2026 everything that belongs to you, nakho konke with ngokwethu everything that belongs to you, nakho konke in the ngokwethu name of Jesus. egama likaJesu May God bless you so much. uNkulunkulu Prophet, akakubusise you Thank can you. take over. Baba uzamxola ungathatha indawo